Uma ningizwa ngithi ngiyambonga uNkulunkulu, I'm counting years, I'm counting things, materialistic things. What are materialistic things? Izinto eziphathekayo, ephatheka kumoya, ephathekayo futhi nasenyameni. Amen. For 7 years ngishumayela mina ivangeli, I've been seeing God being gracious and faithful to me. So lento inginikeza icourage ukuthi ngikwazi ukuvangela nakwabanye, ngibanikeze isibindi. Lento ye gospel ifuna umuntu onesibindi, bazalwane, because it's not something esixhomelana ngayo ukuthi ubani ukholwa kangcono kunobani. Okay, angazi noma ngiyazwakala yini, yabona? But ukuba umzalwane uyaphila, uthi uJesu, angeke libabone ngani? Ngama gifts, but nizobabona ngani? Ngezithelo. We speak of the fruits of the Spirit. Umuntu akangasho ngomlomo ukuthi uyakholwa, kodwa izithelo zakhe zingakufakazeli lokho, because there's a day that is coming, a day that is set by God. Lithi iBhayibheli, nazi ingelosi azilwazi, even uJesu uqobo lwakhe akalwazi lolu suku, lwaziwa uNkulunkulu kuphela, usuku uJesu azobuya ngalo. Ngithanda iBhayibheli indlela lisho ngalo, lithi uyofika njengesela. In other words, akekho yobe azi, not even the prophets. Nabaprofethi bazobe bengazi, nengelosi zizobe zingazi, nama senior pastors wamabandla wethu azobe engazi, nama founders of different denominations azobe engazi. It's only God who knows about that day. Nangizwa, bazalwane? Now kunento uJesu ayikhulumile, wathi ke, nizobabona ngezithelo, not ngegift yokushumayela, not by ukuthi mabethandaza bakhuluma ngelimi. Do I make sense? Not ukuthi bashumayela kakhulu, not ukuthi bahlala emizini emikhulu, bahamba ngezimoto ezinkulu, not ukuthi basebenza kahle, baphila impilo ebuthebelele. It's not, the gospel is not all about that. Kahle hle, uma uhlaziya iBhayibheli, ulihlola, ubheka ukuthi ivangeli liyini, uzothola ukuthi umuntu ophendukile, osindiswayo, umele ukuhlushwa. Do I make sense tonight? Uyazi ukuthi abantu babone engathi bahlushwa nguSathane, kanti bayihlupha bona ngemiqondo yabo. What you think is what's gonna come your way. Lokho oyitshela khona engqondweni yakho, yilokho ozoba yikho. If wena uthi ngiyikholwa la ngeSunday kuphela, you'll be that and you'll reap fruits for that. Uzovuna izithelo zalokho okhetha ukuba yikho. It's all the power of choice. Mina, I always testify, bazalwane, if you look at me, I look young, but uNkulunkulu izinto angibulele zona nangifundise zona in these 7 years, I have a living testimony. Mina, bazalwane, ngiphuma ezweni. Some people will think ukuthi ukushumayela, we are just fly by night, ukuthi mhlambe mangizwa namhlanje ngathi ngithola uMoya oNgcwele, ngathi ngashumayela. This thing goes a long way and there are sacrifices you need to take. Nangizwa, bazalwane? Asishumayeli ngoba sithanda. Abanye bashumayela ngokuthanda, abanye bashumayela ngecompetition, abanye bashumayela ngokuthunywa, ukuthunywa, uku-ordainwa ebandleni, kuthiwa phuma uyoshumayela ngoba usukhulile spiritual, bukeke ngathi une-gift. Bese kuba khona abantu ababizwe uNkulunkulu, abashumayela kusikhathi noma kungesikhathi. Whether you in or not, uyashumayela. Whether liyana or liyaduma, uyashumayela. Do I make sense? Lithi iBhayibheli, yonke imisebenzi yethu yekwenze njani? Iyohlolwa. Phela thina makhona siyahlupha ngoba senza sengathithi sesikulibela ukuthi kukhona usuku la lithi iBhayibheli sonke simele ukubonakaliswa phambi kwesihlalo sobukhosi, silandise ngezinto zonke esizenze sikuphi na, enyameni. Le attitude onayo wena, you will account for it. Ladies, bazalwane, le mentality onayo, you will account for it. Izenzo zakho, inkambo yakho, the way you treat other people. Nayizo, bazalwane, ukukholwa, bazalwane, akusinto esikhuluma ngomlomo, ukuvuka ngesonto, ugqoka ube muhle, uhambe esontweni. Uyayiphila lento. Nayizo, bazalwane? I remember ngiqala umsebenzi kaNkulunkulu eMtubatuba. This is what happened. Ngaphuma eMtubatuba, ngaye eMtubatuba, ngiphuma ekhaya, ngihamba ngiyi-one, ngedwa. Nemoto eyayilayisha equipment ikoqala umsebenzi kaNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu ungahambi namuntu, hamba wedwa. Ngathi ngibiza ezinye ineke ukuthi alike ningiphelezele bafethu ngiyoqala uNkulunkulu because abantu ebengisebenzisana nabo ku ministry all along bangitshela 99 ukuthi uNkulunkulu uyanqaba ndoda uthi hamba ngoba masike sakuphelezela uzongayenzi lento uNkulunkulu ayifunayo. Guess what, the first day ngafike ngahloma itende, ngayinduneni ngacela ngabeka itende, ngabeka itende ntambama. Baxeka abantu ukuthi hayibo, itende kwenze njani? Ngithi ngizoshumayela. Ngoshumayela lusukaphi? Ngabachazela ukuthi ngisuka. Guess what, ngifike ngihamba ngedwa ngiphethe itende nezitulo ne-sound system. Ngafika ngathi mase seshonile ilanga, sekuntambama ngo-5, ngavula i-microphone yami, ngaqala ngathandaza ngingedwa, ngivala amehlo ngithandaza. Guess what, kungazalela ngeza sekukhona othandaza eduze kwami. Ngaqhubeka ngathandaza, yezwa nomunye, yezwa sekukhona ihlombe khona, sebeshaya izandla, itende seligcwele. First day kwaphela indawo yokuhlala. Why? Ngithunywe uNkulunkulu mina. Bazalwane, I want to tell you this: if you want to know the mind of God, check how things go in your life. Angiphinde, if you want to know how God works, mawufuna ukwazi uNkulunkulu usebenza kanjani, hlola indlela okwenzeka ngayo empilweni. Ezinye zezinto azenzeki ngoba uNkulunkulu uyakutraina. Ngizozalana, akusizo zonke izimo uNkulunkulu akutraina ngazo. Kunabantu abanqunywe uNkulunkulu nje. uNkulunkulu, I want to destroy this one, people like Saul. Ngiyazi bazalwane, ungacabanga ukuthi umuntu, ucabanga ukuthi umuntu ukhetha amasonto, kanti uNkulunkulu umnqumile totally because nakuleli sonto akulo isidumbu vele sengishilo. But fellowship with other brethren, ukuhlangana nabanye abantu, kuyakhulile spiritual. Ngiyizwa bazalwane, kuba khona abantu abafuna ukufuna kuba oh boy boy enkonzweni, bafuna ukuba yini amantombazana bebadala, bangakhuli spirit. Mina ngiyakhuluma phela, akekho umuntu engimsabayo mina. I'm a preacher of the true gospel. If you don't preach the truth, you are going to account for that. Ngaphuma eMtubatuba bazalwane, ngayoshumayela ngihamba ngedwa. The first day God performed miracles, signs and wonders. Ever since mina ngaqala bazalwane ukushumayela lento kuthiwa i-instant miracle, it's something that I've seen. Why ngihleze ngitestify lezi zinto is because in this time abantu, they are confused, abasakwazi ukuhlukanisa the genuine anointing of God and something of the charlatanism. There's something that is called charlatanism. And charlatanism, there are pastors who are under charlatanism. Most people, they think they are anointed by God. Akhombe ngomunye umuntu uthi ginqi phansi uthi hey, ugcotshiwe ubani, kanti akagcotshiwe, charlatan. So people of this generation, ifaith yabo, ngifuna ukukhuluma ngefaith bazalwane namhlanje leso. I want to talk about faith because ifaith nayo ihlukane igaba ezintathu. Ngiyizwa bazalwane? Ifaith ihlukane igaba ezingaki? I want us to check on the scriptures. Thatha iBhayibheli lakho. Lento yevangeli bazalwane akusinto into yamavaka. Nangizwa bazalwane? And not something of the cowards. Yamavaka. Uthi ohlabelelayo uyowaqhelisa amaqhawe. Uyoba, why wena ufuna ukubizwa iqhawe? Yiziphi izimpo ke wazilwa zakomoya? Ziphi izimpi njengoba ufuna ukubizwa iqhawe nje? Amen. Asatha amaBhayibheli lethu. Sobrokoshathela bakhathana. Ngifuna ukukhuluma ngefaith bazalwane. Mina uNkulunkulu wangifundisa enye into within a period of 7 years. Nganginalento ukuthi uma ngishumayela ngifuna ukuthi ngishumayela ngize ngijuluke, shumayela ngize ngigqume, basiphama abantu bame ngeenyawo. Wathi uNkulunkulu, mfana wami, umsinda umsiza umuntu, but speak wisdom of the Holy Spirit and people will understand and grow in the Lord. Amen. So ifaith ke bazalwane ihlukene igaba ezintathu. There is a rooted faith and a casual faith and a fake faith. Angiphinde, ifaith ihlukene kathathu. There is a rooted faith, number 2, a casual faith, number 3, a fake faith. Ngifuna ukuyichaza le faith yontathu ukuthi ihlukene kanjani. The rooted faith, le faith efana nekaJob. Sizofunda incwadi kaJob. That is a rooted faith. I rooted faith ithi uNkulunkulu ngizomkhonza always even if. Do I make sense? I rooted faith ithi ngizomkhonza uNkulunkulu always even if. But i casual faith ile yokuthi umuntu uphakama due to desperation and emergency cases. That is a casual faith. Ukholwa lokuswenka, ukholwa namhlanje because uyagulelwa, ufuna ukuthi abazalwane bangene kwakho bazokuthandazisa. That is a casual faith. Mangithi mina wena ufuna umsebenzi, wazolobeka imali yakho la phambili, bagijima abantu buphe. That is a casual faith. It's something that does not live solely in them, but it's something that is simply attracted by vocabs. Nangizwa bazalwane. So in the church, in the body of Christ, ibandla ke ngikhuluma ngesiZulu, ngikhuluma ngesiZulu nangizwa bazalwane. So into eyenzeke ebandleni manje sekungene umoya wesitha wazoyi-divide i-faith igaba ey'ntathu. Ngithe isigaba sokuqala se-faith yini? Rooted faith, ukholo lokuhlala always and even if. Number 2, it's a casual faith, ile faith eba active ngesikhathi esithile, emergency for wena, hayi for God, ngoba sekuthanda wena uzokuthi vutha namhlanje, kuthi yenkonzweni, kuthi thandaza, kuthi enza ukuthi into equbuka ngaphakathi ngaliso. It is casual, ayiphili kuwe lento, iwumswenko. Bese kuba i-fake faith. I-fake faith ye-charlatanism, abantu abenza ngathi bayakholwa, bakholwa ngemlomo. Uthi uNkulunkulu bangidumisa ngeindebe zabo, bathini? Bathini ngendebe? Bangikhonza ngeindebe zabo, kodwa inhliziyo zabo zikude nami. Those people fall under charlatans, fake Christians. Umuntu okholwa ngeSunday, ichorus ulicula ngesonto ekuseni mase ayinele phela ngiyashumayela amandlala. Ukushuma ichorus ulicula ngesonto ekuseni esesontweni, kodwa akayiphili lento. Fake faith. I-fake faith, i-faith yokubambelela ey'ntweni. Awukwazi ukuma umfundisi wakhe engekho, engekho umama umfundisi, awukwazi ukuma. You always want mama umfundisi to be next to you. Mangekho umfundisi wakhe awuye esontweni. You have a fake faith. Nayizwa bazalwane, you have a fake faith wena. Mangekho umfundisi awukho. Mayengekho ichomi yakho uhamba nazo izinkonzo zasebusuku akuyi ngalelo langa, kodwa mayiphumele ethe uyaya, siyahamba sonke ischeme, ichain lonke liyahamba. Your fake, your faith is fake. Sihamba namakholwa ayi-fake, baphatha izinto, bafuna izinto ey'phathekayo. Mayengekho amafutha uNkulunkulu akakhonzeki, mayengekho amazwi uNkulunkulu akakhonzeki, mazingekho iy'ncweba uNkulunkulu akakhonzeki. Phela ngiyakhuluma mina. They want materialist. What is a fake faith? It is faith that is based on materials and mediums. Ukuzabonakala ukuthi umzalwane funa kubonakale ngestikha sasesontweni akhonza kulo, athi umfundisi wakhe lesi stikha ke mawunasendlini ewindini, you'll be protected from demons. They assume to be prophets, yet they are not. If they are true prophets, why bangayiprofethanga i-COVID? Sengishiwo. If they are true prophets, if bona bathi bane healing and deliverance, why people don't get healed? Why? Because we need to go back to the roots. Sibuyele empandeni zokukholwa kweqiniso, which is the rooted faith. Ifaith kaJob, asifunde. Let us read. Sobroko shatarabo katara. Indarabahusia lahasuka. Meltele hosentere bokosha. Amen. Let us open the book of Job chapter 1. We're going to read verse 20 and 21. Bazalwane mina, I always rebuke in the church that don't, ake ngikhulume isiZulu, ngikhuza lento yokuthi abantu bangayithathi lento yokukhonza njenge fashion or something to entertain you. Mina ngizwa bazalwane, uyazi ngikushiswa yini lokho? Kuneyinceku mina engiqale nazo ukushumayela. Sebawa abanye babuyela utshwaleni. Phela mina ngibuya kude kabi. Utshwaleni ngibuya kubo utshwala mina. Idakamizwa ngibuya kuzo. Because ihlushwa abantu abashumayela abangenama encounters, abangenama experience. So ukhuluma noma ayini ayithandayo, akanabufakazi. Hayi ukuthi ababona befundisi bayibo, kodwa sifani. It matters ukuthi uphumaphi. Njengoba sewumfundisi udlulephi. Mina I know things, I know drugs. Ngibuya kuzo lezi zinto. Nayizwa bazalwane. And God delivered me from that. I want us to look at this kind of faith. Rooted faith and what else? Casual faith and a fake faith. Because umuntu ophila nge-fake faith, I want to assure you will not see the kingdom of heaven. Because akanalo iqiniso kuye, akanalo neqiniso kuMoya oNgcwele. The Bible says othuka uMoya oNgcwele akayithethelelwa naphakade. So faking your faith, you are insulting the Holy Spirit. Mawufake ukukholwa kwakho uthuka uMoya oNgcwele. And lithi iBhayibheli othuka uMoya oNgcwele akayithethelelwa naphakade. Kumele siyeke manje ukushumayela intshumayelo ezenza umuntu ajuluke umnsinsini. Ake sikhuluma ama facts. Let us go back to the truth. Nangizwa bazalwane. So we have to prepare our faith. First of all, we need to scrutinize it and rectify it. Sihlola ukukholwa kwethu bese siyakulungisa. Ukukholwa into elungisekayo. Can I tell you something? I will tell you namhlanje ukuthi faith yini. Why I say choose a rooted faith. I rooted faith ile faith ethi uNkulunkulu ngizomkhonza always, even if, yabona, noma bakhona obani noma bekho, but in this situation or this circumstance I will still remain as a child of God. I don't need anyone to come and comfort me. When you have a rooted faith, you don't need comfort of men. Hodinga comfort wabantu, uzimela wena because uNkulunkulu uphila kuwe. Do I make sense? Let us read. Angizolifunda bazalwane ngesingisi ne. Okay, you can just read for me, please. Funda. Job 1 verse 20 and 21. Yes, bazalwane. Job 1 verse 20. Yes. Then Job arose and rent his robe and shaved his head and fell down upon the ground and worshipped. 21. And said, Naked I came from my mother's womb, and naked I will depart. The Lord gave, and the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised. Amen. Asibambe lapho. Ngicela ufundele uverse 9. Ukhuphuke naye. I want to disclose something to you today. Verse 9. Funda uverse 9 ukhuphuke naye. Khona lengxenyana engifuna siyipick up lapha. Job 1 verse 9. Does Job fear God for nothing? Satan replied. 10. Have you not put a hedge around him and his household and everything he has? You have blessed the work of his hands so that his flocks and herds are spread Wait a throughout minute, the wait a minute. Uthini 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 Sathane? Uthi Jehova awumbiyelanga na? Ubani? uJob. There's something that I need you to note sengiqhubeka nentshumayelo yami. uJobe was under the protection of who? Niyangizwa bazalwane? Yes. uJobe was under the protection of God. Bamba bamba leyo. That is the first point. Qhubeka. 11. But stretch out your hand and strike everything he has, and he will surely curse you to your face. Wait a minute. Now Satan, uSathane utshela uNkulunkulu ukuthi test Job and see if he will not turn his back against you. Uthi mlinge kuJob ubone ukuthi angeke akuhlubuke yini. In an easy statement. Isho njalo lento. Do you follow me? Qhubeka. And away. Asibambe lapho. Thank you so much. Bazalwane, there's something that the Lord revealed to me, and I have to impart this knowledge to you. Fanele ngidlulise lolu lwazi kini. Amen. Ngithe kuwe uJobe was under the protection of, khuluma, was under protection of God. Of God, ne? Wayevikelwa ngubani? uNkulunkulu. Now look at this. I understand ngendlela engi understand ngayo. uSathane ucela uJobe kuNkulunkulu knowingly that he is under the cover of Nayizwa into bazalwane. uSathana akaceli noma ubani kuNkulunkulu. Mostly uSathana akamceli vele umuntu ongakuyi. Unkosi yami noma niyangizwa. Because uJobe wayene rooted faith, le faith ethi ngizohlala kuNkulunkulu always, even if. So uSathane wakhetha ke uJob ngenxa yaleyo nto leyo. Now ask yourself, why are you being troubled now and again? Why izinto zingenzeki ngendlela olindele ngayo? Why ukukholwa kwakho kuba nama challenges kangaka? It is because your faith has signs of roots. Kholwa kwakho kunezimpawu zani? Zeyimpande. Niyezwa bazalwane? uSathane akamnyakazisi umuntu ongakuye. Umuntu ongakuSathane umuntu onjani? Yilo one fake faith. Because lowo impilo yakhe icontrolwa yi-remote kaSathane. Manje uSathane, sit down manje, my son, don't go to church. They listen to Satan, they don't go to church. I-remote iphethwe uSathane. Yabazalwane, nangizwa yini? Ngifuna ukulandela kahle ukuthi nginyaka khona le message yami. Listen to me. Five messengers came to Job. Wafika abantu abayi-5 with different messages. Five of them. Omunye uyafika uthi your oxen is gone. Omunye uyafika uthini? Uthi your siblings is gone. Omunye uyafika uthini? Uthi your sheep is gone. Omunye uyafika uthini? Uthi your camels and your children are gone. Five messengers came. Just imagine i-depression, because uJobe, uma sifunda iBhayibheli, we find out that uJobe wangena ukugula. Ngicela ukuchaza ukuthi uJobe hlobo luni lokugula okwamngena. uJobe wangena izifo ezimbili, isifo se-depression sezinto azizwile ezenzeke kuye in the presence of his God. Into emkhathaza kakhulu, lezi zinto zenzeka in the presence of God. He is in the right place, in the right position with God, but wehlelwa izinto ezinje, and lezo zinto zenza ukuthi uJobe aphathwe isifo se-depression, sifo somoya. That was the first sickness before kumanifeste isifo senyama samathumba. In fact, ngokwesayensi yamanje, lesi sifo esasiphethe uJobe sibizwa ngokuthiwa it's a, a, it's what they call it, they say it immunoglobulin syndrome E, bayibiza kanjalo odokotela lento. Amen. So uJobe waphathwa izifo ezimbili. The first one was depression, the first one was a physical sickness. Kunento engiyithanda ngoJobe. Ngithe uJobe wayene rooted faith. Listen to me. Yazi engiyithanda ngoJobe, uthe noma eseyizwile izinto, even if he had things he has lost, noma esezwile izinto ayizilahlile, lokho akumkhathazanga, kodwa kunolo wenze njani? Washona edolweni. And listen, uma esethandaza akacomplaineli lezi. The Bible say he worshipped. Yes, what i-rooted faith ithi, you continue to worship God even if and always. I-rooted ke leyo faith. Uhlusho, uhlusho zingane zakho, uthi umoya esontweni ungafiki ukhulume leyo nto uNkulunkulu, ufike uthi wena umuba yedwa, izibongo ngezakho namandla nobukhosi, umnikeze udumo uNkulunkulu. Guess what? The enemy gets embarrassed. USathane uya-embarrasseka ngekholo elinjalo. Listen to me. Did you know, bazalwane, ukuthi uSathane prunes your prayers? USathane teaches other people to pray. Kunabantu abafundiswa uSathane ukuthandaza, because uyazi uSathane ngalendlela akufundisa ngayo izokwenza ungabi ne Happiness the rest of your life. Always akusinto emnandi ukuthi ubani wathi njalo umoya emthandazweni khala inyembezi. Abanye abantu batraina uSathane ukuthi when they pray they cry. And that is painful. Abasayi enjoy ipresence kaNkulunkulu. Mina ngihleze ngitshela umama ngithi mina ngithanda ukuthi mangithandaza ngize ngithi amen ngingasizwanga isandla sikaNkulunkulu. Mina ekhaya kithi la ngizalwa khona abazali bami, my parents babebeze bafonela abazali bami enkosini bathi lo mfana lo uyahlala uzofa. Ngihambe ngayohlala 21 days entabeni with my under friend owumfundisi naye. My faith was rooted kuphi na? kuNkulunkulu. Bamangala ekhaya mabebuya bengibona ngibuya ku 21 days ngimncane. Into yokuqala, my mother is a nurse. Into yokuqala ayisho mama wathi, let us go and check if you don't have TB, because bengingadli zonke lezi zinsuku. And into ebawarisha kakhulu ukuthi amafoni ngiwavalile, angitholakali for 21 days. So some people, let me say this, bazalwane, do not dine with the devil. Ngithini, bazalwane? Do not dine with the devil. What is to dine with the devil? Ukutolerate izinto zikaSathane. Yabona, i-attitude into nje kaSathane le. Niyakwazi lokho? I-attitude into ka, yabona nje, umfundisi wakho mane attitude, ubelonga kuSathane. Sengishilo, uma idikoni lasebandleni lakho line attitude, libelonga kuSathane, icharlatan leyo, because akanawo umoya kaNkulunkulu, because lento la ilahleke khona ukuthi aba aba abantu abangabaholi bamabandla bangenwe yilomoya woku-inventa noma ukucreate ama-vision eba. Uma ubizwa uNkulunkulu, there's no need to write down a vision, because God has sent you. He knows what you need to do. Uthi angena esontweni, babhalile vision, mission, objectives, what, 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 values. Yenzani leyo nto uma ubizwa uNkulunkulu? That means lento uyicreate ngengqondo yakho, ayiveli uNkulunkulu. So you are starting something out of your mind. If you are called by God, there's no need to write a vision, because God has given you a mandate. Let us go back to the faith. UJob uzwa izinto ezimkhathazayo, utshelwa ngezinto ezimlahlekele. Guess what? Uma uJob etshelwa ngezinto ezimlahlekele, uresponda ngokuthini yena? Uye edolweni, uyonikeza uNkulunkulu izibongo. Abantu ngapha bamtshela ngezinto ezimlahlekele, yena ngapha utshela uNkulunkulu izibongo zakhe. Funa uhlobo lwekukholwa elinjalo, othi circumstance or no circumstance, whether kunesimo or asikho, uNkulunkulu ngiyomkhonza ngendlela engifanele ukumkhonza ngayo. Let me tell you something. There's something that people need to understand. There is only one church of Christ, but because of greediness and, ake ngikhuluma ngesiZulu ukuze ni understand, ngithi mina ibandla lakaKristu linye, but ngenxa yemqondo yabantu, abantu sabahlakaniphe kakhulu, nomuntu ufuna ukuqala into yakhe. Okay, do I make sense? Nangizwe umuntu ahamba ebandleni ethile athi, "Ish, yazi laba khonza kahle, kodwa ukuba benza ukuthi, ake ngiqale nami ukuze ngizokwenza kanje." Abhale phansi umuntu ivision, ama objective, wara wara wara, abhale zonke lezo zinto, izinto afuna ukuzenza angayithunyiwe uNkulunkulu. Because if I write down a vision, that means I'm telling God what I want to do with his church. Is that still right? Kusase right lokho? Because sandelwa amabandla acharismatic. Kunento abantu abangayi-understand, bazalwane. Bacabanga ukuthi ilimi, umuntu uma ekhuluma ngelimi ugcotshwe uNkulunkulu. Let me tell you, kukhona izilimi ze-impartation, and lezo ilimi akusize ezikamoya oyingcwele. Ngeke ungikhulumele ngezilimi kubeka izandla ukuhlolwa amadimoni. Nonsense, unamadimoni wena. That is not the Holy Spirit. Ngeke ukhulume ngezilimi kubeka isandla klewu khala amadimoni. Izilimi zakho uyireceive nge-impartation, because ukukhuluma ngezilimi kusho ukuthi God is with you. Then once nje wakhuluma ngelimi, kusho ukuthi uNkulunkulu kuwe ngaso leso sikhathi. So ukwazi ukukhala amadimoni wena. Khala kanjani amadimoni ukhuluma ngelimi? Sengishilo. Yonke lento eyenzakalayo abantu bagcwala emabandleni ajabuliswa ukuthi umfundisi wakhona uma ethe fire kahle hle mase sibuyele ezweni bazalwane mina uNkulunkulu wangikhuza deliverance ngiyenzile kakhulu umuntu mina bengimbuka ngamehlo kanje idimoni kuhlewule but ngayithandazela lento ngoba ngangiyibona ukuthi iyangilimaza spiritual angikhuli ngendlela efanele sengilokhu ngilandela le lento ye deliverance uma ngiqhamuka kuhlula amadimoni sengilandela leyo nto engingasashumayeli yayingangisizi ngayiyeka but God still uses me for deliverance but angifocusanga kuye ngithi wena uNkulunkulu ukwenze ngoba nguye owenzayo so now ngifuna ukuthi ngicacise kahle ukuthi lento yokuhlukana kwefaith igabe intathu ingene kanjani ingene ngecharisma ebandleni likaKristu. Lethe bazalwane. So wonke umuntu ufila sengathi akagcotshiwe uma engakhulumi ngelimi. Omunye umuzi uthi ukhuluma ngelimi uthi cha kusona ke ilimi ke lezi ayikhulumayo. Let me tell you, ngeke uthi ukhuluma ngelimi usenyameni. This is nonsense. Ngeke uthi ukhuluma ngelimi use ilimi it's something that comes from the spirit of God. Awuvele uyikhulume ngokuchoma. Lento iyabhamuluka spiritually. Ngeke ungitshele uNkulunkulu ngiyamazi mina. I've stayed with God 21 days, not once, several times. I know how the Holy Spirit works. Ngeke ukhuluma ngelimi ukukhala kuphuma amadimoni kuwe. Khuluma ngelimi. Ngeke uthi umoya kaNkulunkulu nomoya kaSathane uhlale endaweni eyodwa. It will never happen. Kade ethandaza ngeli urakhaya ikhaya uthi umbeka izinto qini phansi uyawa. And kunento abantu kufanele be understand lento ukuthi umuntu mayikhulekelwa awe they think it's deliverance. I-deliverance kufanele ifundiswe ebandleni. Akuwona amandla kaNkulunkulu kuwa ngokomuntu ngomhlane. Funda iBhayibheli because it calls for the spirit of God to search spirits. Nice bazalwane. Uma une rooted faith. Let me tell you, wathi omunye umama eMtubatuba, mfundisi mina ngibona ngathi uNkulunkulu akangithinti njengabanye. Ngithi ushiso yini? Mina ngiyi phansi. Ngithi mina who said uma phansi uthinte uNkulunkulu? uNkulunkulu akawisi muntu. Angiphindi. uNkulunkulu akawisi muntu, but iglory yenza uwe ngenyawo ngobuso, hayi ngomhlane. Sengishilo. Search spirits.